Lesigameko sethusa kakhulu abalandeli, abadlali, izisebenzi kanye nabacosheli bezindaba eHerikwana Stadium. Abalandeli beqembu uMsinga United bebengeneme ngokuhlulwa kweqembu labo. Bavele bangena enkundleni, abanye bajikijela amabhodlela. Kwaba isigameko esabibi kakhulu esibona senzeka enkundleni eHerikwana. Uma siphezuphenyo ngaso siyathola ukuthi ama-security abasibodweshu kuze kufike ekuthini abalandeli bafake iy'gubhu namabhodlela egrawundini. Amanye amaqembu adlala kulesigaba esifundazweni anxuse ukubekezelelana. Funa sijwayeze noma nabalandeli bejwayeze kakhulu ukuthi imiphumela yasegrawundini noma ngabe siyithanda kangakanani ukuthi ime ngaluphi uhlobo, kodwa nje sijwayeze ukuthi uma ngabe ingamanga ngohlobo esithanda ukuthi ime ngalo sikwamukele lokho, then sikwazi ukuqhubekela phambili. Umengameli weSAFA uDanny Jordan uthi abenzi bobubi kumele baqondiswe ngendlela. Let me just say, what has happened is totally out of order. It is to be rejected, it should be condemned, and the perpetrators and the guilty parties must be dealt with harshly. Amaphoyisa athi aphenya amacala amabili okuzama ukubulala. Kugxekwe, SABC News, eThekwini.